Ake ngikhulume-ke nalabo sisi laba abasile noma omama abasile noma amantombazane nje asile. Yazi nikhuluma kamnandi, mina angiyifuni mina indoda engasebenzi mina, mina ngeke uze ungibone. Kodwa uma engeke esemsebenzini ulala nomuntu ongasebenzi la elokishini. Kanti inkinga yenu yini? Hayi mina nje angimfuni umfazi nje mina ongasebenzi. Hayi ngeke nje mina nje. Hey kwagcina ngalezi ayikhathi zobaba ukuthi ondlane nomfazi ongasebenzi. Kodwa uma engeke umfazi wakhe emsebenzini, wena mangabe u-off ulanda lo ongasebenzi uzolala naye la endlini. Bafethu enisani nalo. Uma ungamfuni umfazi ongasebenzi, ungalali nomfazi ongasebenzi. Uma ungayifuni indoda engasebenzi, ingathi mayingeke isemsebenzini wena usalulala nendoda engasebenzi, ufaka indoda engasebenzi la endlini. Angithi uthe wena uyifuna indoda engasebenzi. Kanti bafowethu iqiniso kahle kahle noze nilimele mangabe sekunjani. Niyolimela iqiniso mangabe sekunjani. Hayi bafowethu ngeke lento eniyenzayo hayi. Ake nizikhuzeni nina-ke. Wesiphatha nilali ngisho naney'ntanga zenu nilala ney'ngane ey'ncane. Ulanda ingane encane umkakhe akekho usemsebenzini uzolala nengane encane la endlini ingane yesikolo. Indoda yakhe ayikho isemsebenzini uyolanda ingane encane uBen 10 ulala nayo la endlini kwakhe ku-master bedroom yakhe mara akekho usemsebenzini kodwa wena uthe awumfuni umuntu ongasebenzi. Hayi bafowethu ake niyikhuzeni. Ake niyikhuzeni nina.